Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likayisebele indodana nomoya ocebileyo. Amen. Musa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando lukaNkulunkulu uyise, ubudlelwano ngomoya ocebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini yevangeli njengoba ilotshwe nguMateyu umphostoli, isahluko sama-26 kuze kube ivesi le-14 kuze kube ivesi le-25. Kuleyo nkathi wesuka omunye waba-12, igama lakhe uJudasi waseKhariyote, waya kwabaphristi abakhulu. Wathi kubo, "Ninganginikani uma uJesu ngimkhaphela kini na?" Bona-ke bamnqumela 30 emali emhlophe, njengoba kwakubikezelwe ngo-Zakhariya umprofethi. Kusukela lapho-ke wayesefuna ithuba lokumkhaphela. Ngosuku lokuqala lwezinkwa ezingenamvubelo, abafundi beza uJesu bathi, "Uthanda ukuba sikulungiselephi ukudla iPhasika na?" Wayesethi uJesu, "Hambani niye emzini kumuntu othile, nithi kuye, umfundisi uthi, isikhathi sami sisondele, ngizoligcinela kwakho iPhasika kanye nabafundi bami." Bakwenza-ke abafundi njengokusho kukaJesu, bamlungisela iPhasika. Kwathi ukuba kuhlwe waya ekudleni kanye nabafundi bakhe abali-12. Sebedla wathi, "Ngiyaqinisa ngithi kini, omunye phakathi kwenu uza kungikhaphela." Base bedabuka kakhulu, yilo nayilowo waqala ukubuza ukuthi, "Yimina yini Nkosi?" Yena-ke waphendula wathi, "Lowo ofaka isandla kanye nami esitsheni nguye uza kungikhaphela. Indodana yomuntu iyamuka ngambe njengokulotshiwe ngayo, kepha lowo muntu indodana yomuntu eyakukhashelwa ngaye, kuyakuba ngcono ukuba lowo muntu kazalwanga." Wayesephendula uJudasi owayezomkhaphela wathi, "Yimina yini Mfundisi?" Wathi uJesu, "Usho khona nguwe." Thando zami, ngibuka leli gama elingithintayo nelingihlupha ngendlela eyisimanga. Ngibuka le ndaba uma yenzeka ukuthi uJesu uhleli nabali-12, uJudasi uyasuka, uyahamba uyobona abaphristi abakhulu. Uthi umbuzo wakhe, "Nizonginikani uma ngimkhaphela? Nizomnikani uma ngimletha kinina?" Uyazi igama elingihluphayo kakhulu mhlambe ukuthi uJesu uhleli noJudasi kanti uhleli nenyoka endlini. Yazi ibuhlungu lento uma uyicabanga ukuthi khona abantu ohlala nabo kanti wena wazi ukuthi baplanela izinto ezibuhlungu. Uyazi wena uyahleka nabo, udla nabo, bazi yonke into oyenzayo, kodwa bona babhizi babhala phansi. Babhizi khona abantu abababriefayo, babhizi khona abantu ababatshelayo, babhizi khona abantu abahlangana nabo. Wena uhleli uyathemba. Kubuhlungu ukudayiswa abantu uhlala nabo. Kubuhlungu ukudayiswa abantu obenzele konke. Kubuhlungu ukudayiswa abantu okubathemba. Ngiyibuka nje inhliziyo kaJesu ikhathazeka. Uyazi kwesinye isikhathi siyasibuke thina ukufa kaJesu, sikubone kusonqamlezweni, sikhohle ukuthi uyonqamlezweni vele selimele. Uyonqamlezweni vele sephatheke kabuhlungu ukuthi yini le ngaka Judas engiyenze kuwena? Yini le ngaka bafowethu engiyenze kunina engaze idale ukuthi nifuna ukungibulala? Uyazi lento ngiyibuka yenzeke emndenini. Iy'ngane zandawonye, uthola ukuthi omunye usethengele omunye inkabi, omunye ufuna omunye abulawe, omunye ufuna omunye athathelwe zonke izinto. Bese uyabuza ukuthi le nkabi kuthiwa ithengwe umfowethu, le nkabi kuthiwa ithengwe umalume, le nkabi kuthiwa ithengwe ubaba,
ungaze ungifunela abantu abazongibulala ngempela ngenzeni kuwena. Ibhlungu le ndaba ayithandwa zami uma siyibukisisa kahle siqonda futhi ukuba yini lena eyenzakalayo. uJesu ubuka uJudas. Now asike sibukeni le ndaba uJudas senza ngayo lento. Yazi uJudas uyodayisa uJesu ngophisi abanga-30. Indaba evukayo kumina uJosefa. uJosefa udayiswa abafowabo. uJuda uyena othi akadayiswe futhi. Dayiswa abafowabo uJosefa bamdayisa ngeinhlamvu enga-30. Uyazi abantu bazokudayisa. Uyazi abantu abanamahloni. Angathi umuntu nje ngithengela utshwala wena lowo ngizoqeda ngayo ngizombulala. Omunye angathi mbulale lowo maqedana ubuye uzolala nami ayikho inkinga ungenza noma yini oyifunayo ngapha. Uzubona ukuthi abantu banobulwane obungechazwe. Ungancamela ukubulala umuntu uholelwe ngotshwala, ubulala umuntu uholelwe ngomzimba wakho. Ubone lapho ubuntu bethu ukuthi sebulahlekelwe ubukhona bukaNkulunkulu. Yangithusa mina le ndaba uma ngibuka ukuthi impilo ayisakwazi ukuhlonipheka. Impilo isengalinyazwa ubuthakathaka bethu. Yangithinta indaba uma ngiyibuka kahle ukuthi uJesu bonke bayaphikisana. Yimina Nkosi engizokwenza, yimina Nkosi engizokwenza. uJesu yilo engizomnikeza lesinkwa adle nami. Yilona engizothi mangithatha ngimnika adle. Athi uyena-ke lo ufuna ukungibulala. Athi uyena-ke lo okungiqeda ngami. Uyazi ayikho into ebuhlungu njengokurealize ukuthi unkosikazi wakhe akasebenzi. Abantwana bakhe abasebenzi. Manithi niyabheka kuthiwa nibulawa uma wenu. Kwayena uma wenu avume ngokufa kwakhe ukuthi mntanami imishado yakho yomthathu yaqedwa yimina. Mntanami imishado yakho yahlukunyezwa yimina. Ma yini le ngake ngayenza ukuthi mntanami ungasangondli. Ukuthi mntanami lona wafika mina ngaba nomona ngafuna ukuthi nokuthi. Lezi zinto zibuhlungu thandwa zami ngoba izinto ezenzakalayo emndenini yethu, izinto ezenzakalayo emphefumulweni yethu, izinto ezenzakalayo emakhaya ethu esihlala nesiphilisana ngawo. Bese uyabuza ukuthi lobu bulwane obungaka bophela nini? Lolunya olungaka liyophela nini? uJesu udayiswa obehlala naye etafuleni. Now enye inkonzo engithintayo uma uJesu eyibuka le ndaba uthi uyazi bekuyakuba kuhle ukuba lowo okuzokwenzeka ngayo lento bengazalwanga. Mina iyangithusa lento ukuthi hayibo Nkosi ngicela unginikeze igrasiya lakho. Ngingayenzi into eyojivaza isibusiso sakho onaso ngami. Ngingenzi into ngelinye ilanga engiyothi mase ngiyenzile bese ngithi ukuba ngikwenzanga lokho ngabe impilo yami ibe ngcono. Yazi khona abanye abantu ohlangana nabo empilweni impilo yakhe ibe ngcono. Khona abanye abantu ohlangana nabo empilweni impilo yakho uvidaneke ehle ushone phansi. Khona abanye abantu uma ufika nabo empilweni yakho ubona izinto ezikhekhebula. Khona abanye abantu othi uma ufika nabo empilweni yakho ubone ngathi ulahlekelwe izinto uphucwa zona kancane one by one. And so iyangithusa mina le nkonzo ukuthi uma siyibuka le nkonzo iyenzeka empilweni zethu, iyenzeka ebandleni likaNkulunkulu, ikuphi la engisimama khona? Ikuphi la engibona khona amandla kaNkulunkulu epheleliswa? Bese kuba khona igama lokugcina uNkulunkulu alikhulumayo elingithintayo. Uthi uJesu mesebona ukuthi uJudasi ufuna ukumbulala. uJudasi uzombulala ngakho konke ayekwenzile. Athi yazi bekumele ukhuleke ukuthi Nkosi kungani ngiphila? Kungani
kuyimina okwazi ukuletha impilo. Uma le mpilo ongibusise ngayo namhlanje isikwazi ukuthatha impilo eNkulunkulu. Khona ezinye izinto ekumele siyisabe ukuthi angifisi ukuba njengaleyanto. Nasekuhluphekeni kwami, nasosizini lwami, nasesonweni sami, Nkosi uze ungangiphuci uzwelo nobuntu. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi, sibusiso sivikele, sikhanyisele ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.